Kwingenzeka ukuthi sekwenzeke ingozi enyantisayo igazi emgwaqweni u-R103 kwashayisana itekisi noma-ke kushayisana itekisi ebeyigcwele abantu ne-truck kwashona kowesilisa obalelwa-ke eminyakeni engu-40 years. Abanye-ke abangu-13 balimale kanzima baphuthunyiswa-ke esibhedlela. Ingozi yenzeke eCato Ridge KZN khona-ke manje ntambama sengathi-ke bangashayela kahle abantu. Ziningi iy'ngozi emgwaqweni, abantu baphole kanje ngalolu daba. Nangomuthi kodwa lolu hlobo lwamatekisi bakithi awazi-ke alikhishwa ngani emgwaqweni, shuthi-ke usho-ke isikwele lesi akhala ngaso-ke lo ophawuleke ngalolu daba. Ngiyafisa ukuthi ngizwe uvo lwakho noma ukuthi wena cabangani, ngenzeka yini mhlampe nokuhamba nje kwey'kwele kunomphumela yini mhlampe emgwaqweni? Hlangana lapha kwi-comment section ngizwe uvo lwakho. Ungakhohlwa ukucindezela subscribe uzothola zonke izinto esiyiphosta kuyona-ke le channel.